Ezinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa. Isinga sikaNodoli, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Ezinohlonze TV. Akangibingelele mbuke lapha ekhaya igama lami uMzothula ngalakhe sabathi wazimeni DJ Bhonya insizwa edle ngazo ke insizwa ningizima Afrika. Bathi umvuka sikobdi lakhe lamasoko itombo edodana empahleni umphedlemane. Umama omkhulu kisigaqa ibhodo ngaphansi ngaphezulu. Uthina gurikana ngoba sonke into sikhundile. Hantu manje ngicije imamba ngicije umshololo. Untombi zimbili engingakanqatho engiyaseklamoti. Anobone namajuma amabuleshe ngaphansi kwetaba yezulu. Unomakofokovu umkhonto odikweni ezibindi. Ngithumile lapho wafa mina. Ngingedwa ke namhlanje iwele lami alikho lesithathu lesonto lingekho iwele lami sithemba ukuthi ngesonto ezayo lobe likhona. Ngikhuluma ngoPGK umfuka Mbuyisa isinqa sikaNodoli. Kanti ke mlaleli into elula ungasubscribe njengamanje Ezinohlonze TV kanti igama lohlelo Sikhangenkezo TV show lingena njalo ngolesithathu ngo6 kuya ku7 njalo ngolesithathu ngo6 kuya ku7. Ngena ku YouTube subscribe njengamanje Ezinohlonze TV. Kanti namhlanje siphethe Mjabulisi. Awusuka madodana uyabanyisa umjolo ithokozela.
Sesela ke mbuke lapha ekhaya ingoma emnandi ethi umjolo uyabanyisa awukunjalo igama lakhe umjabulisi ngihle naye angazi ukuthi ubanyisa aphi Mjabulisi ngiyakubingelela mnteka baba ngiyabingelela bhuti ngenkulu inhlonipho lo bingelela umjabulisi umfana kaZondi ngokudabuka phansi emakhabeleni la ephuma khona ya uyazi ngizwa le ngoma ethi umjolo uyabanyisa ubanyisa aphi umjolo ikephi lapha ubanyisa khona umjolo kahle kahle awukhethi la unyisa khona uyomosa uthandweni nje ungazi uzohlezi ukunyisa noma kuthiwa ujabulile kodwa nje khona isikhathi la ufike ukunyise khona mfowethu nansi album imnandi ngendlela esimangaliso Mjabulisi besingathembi ekutheni ukuthi koshana isikhathi nawe usazethemba emculweni ngakubona njengamanje usukwazi ukukhuluma ngeinsizwa noma masikhuluma ngawe size sithinte neinsizwa ezikade zafika kule ndima yalomculo ophinde usebenzisane nazo akangiqale la mfowethu ngikwazi lapha osaseqembeni lapha na ophimbeni emnandi akungitshele ekutheni ukuthi ukusebenza kwakho kophimbeni emnandi ngaphambi ukuthi uyimele njengomjabulisi kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ucabanga ukuthi uyimele khona kube nesikhashanyana ukuthi ngikwazi ukuyimela ngoba ngumfana nje omncane besazama besahlulwa amandla ke kodwa nje ekuhambeni kwesikhathi kwagcina sekuhlangene ukuthi no ake ngiphume ngibe umjabulisi ngibona manje umjabulisi ukuthi kuzowenzakalani ebantwini uthe mawuqala umjabulisi wayikhipha album yebo ngayikhipha i-album yokuqala le umjabulisi khona ya lesenzo umehluko ke omkhulu kakhulu kumina nakuyimina nje kuyimina ngiyayithukela le ndlela kwenzeka ngayo ake singene kuyona i-album mfowethu ukusebenza kwakho kule album ngiyabheka ekuthenini ukuthi i-album ikhona inengoma ezigqabe ngalendlela esimangaliso kwesinye isikhathi ukungazi ukuthi iyiphi eyihit kuyona njengoba debezwa ababukeli lapha ekhaya bethi umjolo uyabanyisa ingakho ngifuna ukubheka ekutheni wena kuthathe isikhathi esingakanani ekutheni ukuthi uyicabange uyihlaziye le album ekutheni ukuthi uyipheke ngoba inama hit kangaka but engakusho njengamanje ukuthi no akungithathanga isikhathi esini ngoba into engiphila ngaphakathi egazini lena ukubhala ingoma usuku lidwa kakhulu mhlawumbe ngosuku mhlawumbe singabhala ngisho 5 futhi kuba ama hit akungithathanga isikhathi eside kakhulu kungithathe nje isikhashanyana ukuthi ngikwazi ukukhipha into ejabulisa abantu siyabheka endimeni yomculo kaMaskandi kuthiwa uqhude zindala zombili ngeke ngibone impela ekuthenini ukuthi abanye ngisho inkundla zokuxhumana sebeke belithatha igama lakho belifake bethi umjabulisi nosibanibani ubani inkunzi ngifuna ukuya lapho ekutheni ngoba ukhona endimeni yomculo kaMaskandi ngabe usukulungele yini ekutheni ukuthi nawe insizwa mayiphosa induku uyibhekise ngakuwe mase wena uthi cha nami ngiyinsizwa ngakithi phansi emakhabeleni ngiyibhekisa ngakuwe hayi lapho futhi ngasho ukuthi ngoba umfana okhulisa ngenhlonipho umuntu methi nqa kumele umphendule ngonqamelo vele uyithulele ngoba manje nansi naphikisana besho singasahambi ngengoma sesihamba ngokulo kanti iyona into engafuneki la sojabulisa abantu kuphela usho ungagcina usungafiki emizweni yabantu laba okwazi ukubathida njengamanje yebo la ngaba kanjani impela futhi ngoba phela uxabana nomunye umfana akukho grand ake sibuye ke emnteka baba ekubhaleni ingoma i-album isuka eqaleni iziyophuma egcineni usebenzene obani kule album ngoba ngiyabona kukhona nensizwa lapha yaphansi emtubatuba kashikishela lapha nomdumazi kwezinye zengoma kodwa ngifuna usithathe usibeke ekuthenini ukuthi ukusebenza kwakho kule album obani okwazile ukusebenza nabo ize ifike kuleli zinga ekulona njengoba usushilo bhuti insizwa engisebenze nayo kakhulu umdumazi mfowamhlongo uyena umuntu odlala igalelo kakhulu kule album uyena umuntu engambeka ukuthi uyena umuntu engisebenze naye kule album yebo mase sibheka ekutheni zonke ingoma kusuka eqaleni iyophuma egcineni uma ukhuluma ngengoma ukubhala kwengoma shuthi izibhala wena ulekelele naye umdumazi ukuyibhala zibhalwa yimina zonke ya mase kuba umdumazi efika sezoba producer sezolungisa amaphutha ngoba phela umuntu unawo amaphutha kodwa ongekwabona kodwa umunye umuntu ozokwazi ukuthi awabone yebo ungakafiki endimeni yomculo kaMaskandi sebene inkinga ezinkulu uthola ukuthi kuthiwa nabalandeli sebakwazi nabucula ethola ukuthi umuntu uyakulandele ephenduke egcineni ejikele wena induku ezifake kuwe ngifuna ukuya lapho ngoba egcineni imisebenzi ayikho abantu babona ithuba la lingakhona mase bayacula kodwa wena uthe uma ufika impela abantu bakuthakasele kwakhombisa ukuthi cha ukhona endimeni yomculo ngifuna ukuya la mina ekutheni uthe usengaphandle usawubuka umculo ikuphi okufundile ungaphandle komculo
usawubuka nje umculo ungakabi ngaphakathi emculweni mase ungikhathanise la nala khona usingaphakathi emculweni ukuthi ufundeni ngicela unginike zona zombili lezi zinto ukuthi ikuphi ofika wakufunda ngoba useyinsizwa nje useyijongo angabe uyishelela intombi emakhaya kodwa ubizi uwehla wenyuka nomculo ngifuna ungitshele lapho ke kutheni ukuthi ikuphi okufundile ungisengaphandle komculo usawubuka usayulalela uphinde futhi usungaphakathi emculweni buteka kusho njengamanje iyodwa indlela engayisho njengamanje ngisaqala ukufisa ukucula into engayibuka kakhulu ngabuka abafowethu ukuthi no into elimaza umculo ilento ofika ungena emculweni ungene mhlambe sengena emculweni sekukhona omunye sengimbonele ngaphezulu kwami ngiyazi ukuthi mangena mangena lemculweni mhlambe ngigadlene mhlambe ikhono lami ngathi no into engiyibonile kakhulu ukuthi uma ufika emculweni kumele uyihloniphe wazi ubaza abantu uphile nje nabantu ungafuni ukuthi ube khona insizwa onqizana nazo engaphezulu kwakho ngesimo sokuthi ngizophakama ya into engiyibona kakhulu nje ukuthi uma wazi ungena emculweni kumele wazi ukuthi uhloniphe Ngiyawathanda lawo mazwi yabona mbukeli lapha ekhaya lensizwa isencane ngendlela esimangalise yalapha phansi emakhabeleni insizwa kaZondile kodwa indlela ekhuluma ngayo ngoba ialbum yayo ithe iqala kusukela phansi iziyophuma phezulu phela ingoma yensizwa iyaba khona kodwa ingabe siqonda ngqo ukuthi cha iyakubana akithi kuba njalo ngoba phela nawe ukhulela emakhaya ngeke kuthiwa emakhaya kunehubo eliyehudo ngasemakhaya mawuluhubile la ethi umuntu ubhekise kuyena kodwa uyalazi naye ngakubo likhona into ekhona vele ake singene mteka baba sibheke indaba yokudlulisa umculo njengamanje siyabona indaba yama social network ikhona khona indlela zokuthi nawe uyimakethe emculweni zikhona indlela zokuthi umculo wakho uye phambili mfowethu umculo wena wenza kanjani ukuthi ufinyelele kubantu but esimeni samanje ngasho ukuthi owami umculo uyatholakala zonke indawo zama-download la uyathola wazi ukudownloada nama-CD futhi akhona ey'tolo uyakwazi ukuthi wathola ama-CD yamjabulisi uma ukuthi mhlambe uyakwazi ukuthi usondelene nami eduze uyayithola nakumina i-CD yebo ukuthi kunalapha kuma-digital onke uyafaka noma wenze njani ufike ubhale uthini khona uma ungena khona uma ungena nje khona uvele ubhale ukuthi Mjabulisi 24 hours kuyobe seyivela zonke iy'ngoma Mjabulisi 24 hours ya isihloko sithi 24 hours ngoba phela i-album yokuqala vele le mase yesibili uzobhala ukuthi uMjabulisi masokhetha lo uyifunayo masokhetha lo uyifunayo i-album ngoba kusey-album yokuqala nje uzobhala ukuthi 24 hours Mjabulisi amazwi ongadlulisa kakhulukazi kumbukeli ngoba ebuka lapha ekhaya ekuphi ongadlulisa ukuze umuntu umnike lento angayazi ngawe kakhulukazi ngoba ufikile emculweni ngoba phela umuntu uma efika emculweni ufike ekhuluma olunye ulimi sithi siyambona emva kweminyaka emithathu usekhuluma olunye ulimi ukhumbule iTV le lethi yohlezi ikhona ibukwa abantu awudlulise umyalezo ongawudlulisa utshele umbukeli ngoba ebuka lapha ekhaya ukuthi uMjabulisi yina abalindele kuyena futhi uze ngani endimeni yomculo but engakudlulisa njengamanje kusho ukuthi uMjabulisi umfana omncane onenhlonipho oyohleze enhlonipha njalo enishayela ingoma eniyithandayo mase ephutheni bafowethu ayikho iqala nokuthi no Mjabulisi la wenze khona usephutheni ngizobuya nami ngumuntu olalelayo ningitshele ngiyaqoqeka njengomuntu engakudlulisa manje bafowethu ngasho ukuthi uMjabulisi uzohleze enilethele okuhle kodwa mihla namalanga kuyoze kuyovala awu kunjalo seyisalethi iyazethemba futhi asenze kanje awusitshele futhi imininingwane usitshele ukuthi utholakala kanjani kuma social network usitshele nemininingwane ke ukuthi abantu abadinga ukukuthinta bakuthola kanjani yebo futhi ngizoqala lana ku-Facebook kune-page lapha elithi uMjabulisi ophimbele emnandi Zondi i-page lapho lami ku-Facebook naku-Instagram ngiyatholakala uMjabulisi ithwasa legoso ku-WhatsApp ke ngizoshiya inamba kunenamba engitholakala yona ethi 062 687 0175 ya WhatsApp nama-call zakwazi ukuthi ungithole uyiphinde vethu inamba 062 61 okay cela iphinde mntwana 062 687 0175 Hey uMjabulisi ushesha kakhulu kodwa kulungile ngoba inamba ibhaliwe lapha escreenini akusena nkinga Mjabulisi yiphi ingoma ofuna sikhiphe ngayo kune ngoma lapha engisebenze kakhulu noZandla ezincane umfowamhlongo ingoma le ihamba kanje ethi ngikuthumile mfana nansi induku xosha amavaka ngikuthumile mfana hambe uyoxosha amavukane iyona ngoma engizophuma ngayo leyo bhuti yona ingoma ithokozele
mbukeli lapha ekhaya ingoma kaMjabulisi ihamba nezandla ezincane ethi ngikuthumile mfana awusoma tata uyabona le ngoma le ngiyengithanda indlela abasebenza ngayo nozandla ezincane lapha naso manje insizwa lapha phansi emntubantu kashikishela awusuka madoda hey uyizwele nawe mbukeli lapha ekhaya nangolesithathu esizayo sobe sindawonye na kanjani yimi nawe sobe sindawonye sikunika esinohlonze TV kamela hlelo Sikhangenkezo TV show mina ngumzothule umfowethu Kobdilayo umzukala ngaphuma sikona balothanda abahangule uma hlamba izingungu ngokubala sengiyaphuma asibonane ngesonto ezayo ungakhohlwa usubscribe esinohlonze TV emva kalokho uklike ulike uma kuya ngokuthi khona ivideo oyibonayo yiba